Sanibonani, igama lami nguSimangele Khanyile, ngineminyaka engama52, ngihlala eMandeni, KwaZulu Natal. Ngimelwe Elinomusa Iqhekeza Media Production and Casting Agency. Ubude bami ngingu-1.53 meter, kanti ubungako bomzimba bami ngingu-medium. Ngizokwenza ikharetha kaMama Ngakhumbula. Lolu bekuwuhlelo lwami lokuzazisa. Manje sengizokwenza ikharetha kaMama Ngakhumbula. Oh, Mfazi, Mama Ngakhumbula. Yebo, bahlekile. Mfazi, umphakathi uyakhuluma la ngaphandle. Uthi awukazi uyibona into nje. Azonjani lo ongakhetha amadodakazi akhe enye phezu kwenye? Uyabona engikwenzayo, ngenza okufanele umndeni wami. Inkosi ngoba ifuna umfazi, ngathatha ithuba ukuthi kushintshe iy'mpilo zethu. Engabe usho liphi ithuba wena mfazi, ngoba phela konke lokhu kwakhiwe ngaphandle kwengcindezi. Futhi-ke ofanele ukwazi ukuthi akukho okunye okulethile la okunokuthula. Akunakuthula la esigodini. Ukhumbule uyayithanda inkosi, na uyakwazi lokho. Kodwa wena into oyenzayo uyishaya indiva imizwa yakhe. Ungikhipha inyumbazana enjalo nje. Wenza ngathi awukwazi ukuba nemizwa. Kwanele. Ucabanga ukuthi angikwazi konke lokho? Ukhumbula iminjunju yakhe ngiyizwa usuku nosuku lapha enhlizweni yami. Okwahleka. Uma kuwukuthi uyakuzwa lokho, pho yini ungamzwanga? Ekuncenga, yini ungamzwanga ekhala? Ngoba ngambuzwa intshisekelo. Ngifuna umcebo. Ngifuna ukuhlonishwa. Ngacabanga ukuthi isigodlo sizoyiqeda zonke izinkinga zami. Kwase kanjani? Umndeni wami uqhekekile. Ukhumbuzile akeneme neze. Kanti ukhumbula akafuni ukungibheka ngendlela kade engibheka ngayo. Kuyimanje ngilahlekelwe ukethenjwa ezami ingane. Lalela-ke, isivuno silandela imbewu. Yabona-ke lesakho sivune sikutshalile. Impela yiqiniso lelo elingeke laphikiswa. Ngitshalile ukuzazisa mina. Ngakhohlwa injabulo yezingane zami. Iphutha elikhulu engalenza. Ngcono ngoba uyalibona nalelo phutha owalenzayo. Kodwa mina-ke engingakutshela khona ukuthi kusengalungiseka konke lokho okonakele. Yeka ukuzikhukhumeza. Awukube unobuntu nje. Wehlele ngenzansi. Konke lokho kuzokwenza ukwazi ukuthi ulapheke. Kodwa umcabanga amadodakazi ami asangangithethelela kodwa. Hayi, lalela phela.
uxolo lungenzeka, kodwa uqale ngeqiniso. Batshele ukuthi ubahlinzele yini. Ngizokwenza kanjalo. Anginakuthandabuza, anginakwenza ngokunye, ngoba phela ngakhetha intshisekelo kunabantwana bami. Bona leli gxathu olithathile libaluleke kakhulu. Angazi noma uyangizwa yini, ngoba phela liyisiqalo sezinto ezinhle. Kumele buze wena into ofanele uyenze ukuvumela amadodakazi akho ukuthi abone umama lapha kuwo la adingayo. Hhayi lento oyenzayo mfazi yokuhamba uyobiza ugovane wakho ungaphandle ngenxa yokuthi ulambele ibhodo eliconsayo. Yizwa nje hlaze ngaka. Eyi, ngiyakhuleka. Inkosi ngisize. Khuleka. Ngingasindwa zinyawo. Inhliziyo yomame iyahlukela. Kepha angifuni ukuhluleka ukulahlekelwa zingane zami. Neze. Ngiyabonga.